Ena ku-10 o'clock kushaya u-12 nje abazalwane bagezile iy'nyawo. Amen. Angifuni ukubasola kakhulu-ke bazalwane laba bezayo, cishe amatekisi awu-4 if not 5. Cha bazalwane isikhathi basibambile this time. 9 o'clock bese sitobhini. Kwaba yizo phela iy'lingo zey'moto. Ngeke ngithi kungcono imoto esitakha ingakasuki kunemoto esiyozwa kuthiwa seyiwisa abazalwane. Sisuke sonke la sesigijima sesiyobona ukwenzakaleni. Asikaze ke sibe nalelo bhadi uNkulunkulu uhlale izwe umthandazo yami ngikhuleka. Nithi Nkosi izwe lingithukile. Lingabonga ngithuki izwe sekuwa abantwana babantu. Ngicela lapha abasuka khona. Maybe maybe she's the voice yami le. Mina nginikhulekela abazalwane 2 weeks before uGood Friday uhlala. Nithi Nkosi uzubheke abantu abathi baya enkonzweni yesithelo sikaJehova. Kungenzeki ngisho okuncane. Beze kahle futhi baphindele kahle. uNkulunkulu akazangilahle. Bahlala beza kahle, babuyele futhi kahle. Ngijabule. Amen bazalwane. Iloko nje ngikushoyo nobhala njengoba ninginika ithuba ngiyabamukela bonke abazalwane. Cha ilingo bazalwane akufanele ngiyicebe. Lo ngithi kwenza ukuthi kuningi kuya ngami ngaba ngigqoki lezi ngubo. Kodwa ngiyalwa ngenkani le nkonzo yakho luyizohlala le. Amen bazalwane. Isihleli ke bazalwane mayingekho umngane wakho miyeke bazalwane mayingekho umngane wakho sizozama ukuthi nobhala nisheshe ngempela ke manje. Ngifuna ukubona ukuthi sengifundisile sengikhulisile yini. Namhlanje ngicela ukuhlala nje njengopresident. Ngihlale nje ngibuke bese ngiqhamuka sengibusisa sebedlile isidlo. Ngibona ukuthi sengifundisile yini. Siyabonga. Hallelujah, amen. Amen. Amen.
Ala kwethu kusemagameni amathathu elikayisele ndodana sawukhuleka so. Amunye nkosi okuqina abusise nkosi phephisa abantwana bakho abasezindleleni Jehova baphikele epasiteni Jevumelana abantwana bezingeni ngombuso wesifungo wabo sikhulekele isitha nkosi ezinye zisizonda zingasazi nkosi yaphakama Lekela abantwana Jehova abafuna imisebenzi kodwa abayitholi Nkosi Lekela abantwana Nkosi ababekade bekhupha kanye nathi Nkosi kodwa basijikela Nkosi endleleni ngobude bendlela Nkosi imphako iyabona siyakhuleka Nkosi sikhulekela Nkosi yamakhosi
zakho zishilo Nkosi. Khona indoda yakuphika iqhude lingakakhali. Aba bantwana bakho Nkosi benze beme ngeqiniso. Angajiki ngelinye ilanga Nkosi Yesu. Senze singabi namagugu Nkosi. Sithethelele Nkosi yamakhosi, Chikela, Vela. Nkosi yamakhosi. Aluvele Nkosi lwakho. Awusisho bazalwane ngiyacela mani, ngiyacela bosisi, ngiyacela bomama. Oh nisibopho. Nenhliziyo kalayo bona enhliziyo Nkosi yami ake nisho bazalwane ngiyacela uzongamela kumeni bazalwane uzongamela izibopho nenhliziyo bazalwane nonke ngiyacela Nice.
kanjani ngoba sishisa nomshana namhlanje kunyizwa amazimba nabasama ukuze sihlangene amen. Nkosi sihla Nkosi sihlangene sisendlini yakho ke izana wese sesingene thina sesingene ebusweni ba usikhanyiseleke usikhanyiseleke eqiniso nangezwi lakho ke ezwi lakho heli lona yelingcwele ke vusa Baba inhliziyo ke inhliziyo ziyakukhalela ke siyakukhalela ke nawo umphefumulo phefumulo wethu silungise ke emagameni amathathu elikayise lendodana elikamoya engcwele uNkulunkulu wethu omuhle naba abantwana bakho sebengene kule nkonzo ka Good Friday uyoqalekisa imoya ezifo uqalekisa imoya yokugula wena baba winkosi enkulu ephile phakade inkosi enamandla wonke bonke abasesendleleni inkosi yaphakade uyobahlenga ngezwi lakho siyakhuleka inkosi yaphakade manje sesiyongena enkonzweni yakho yesidlo inkosi yaphakade ngoba uthi ongadli unenkinga nodlayo futhi engalungile ikhona inkinga moya engcwele sihlanze moyeni nasemphefumulweni wena baba uyabaza bakho abagulayo abangabekiwe izandla bagule enyameni nabagule emphefumulweni baba uyokuba nabo ngoJesu Kristu egameni lika Jesu waseNazaretha namanje ngizowe phakade amen. Ebusweni bakho bana bae
lalela uyahala Jesu wami baba Jesu baba amabanda salungi fundi suguti mayenzi ita doya salungi alungi fundi suguti mayenzi ita Luluha, Olunego, Siloluha, Ezulwini malihlonishwe igama lakho ubuso wakho mawufike intando yakho mawenziwe mhlabeni njengasezulwini sithethelela amacala njengoba nathi sibathethelela abanamacala kuthina ngasingenise emalingweni kepha usindise kukubi ngoba umbuso ngowakho namandla nomkhosi kuze ube phakade amen.
sifica siphakathi amen. Sicela ukungaphazanyiswa. Ngikhala futhi lapha yana sengenile uma umfundisi wethu. Ngiyakhala kakhulu. Ukuthi inkonzo le yanamhlanje ayihlelwa ngizolo futhi ayihlelwa namhlanje. Kodwa kade yahlela. Ngikhala impela kakhulu uma sibona akufika sibone ngabe indlela bezothola thina sesila esikhona khona. Ukuthi indlela bekufuna siyibone ngabo nanokuthi ngikhaliswa ukuthi bese kuze kwafika abalekole umama wethu umfundisi bala eduze. Kodwa ngicabanga ukuthi ubaba wethu njengoba sikhalela lokho uzokulungisa amen. Njengamanje singena enkonzweni ukuthi sicela ukuthi umshumayeli wethu uzosithulela abaholi sinabo sikwazi nathi ukuthi ukuba nostrivela lenqola amen. Amen bazalwane. Nami ngizokuthuma ngoba isikhathi sesika nje amen bazalwane. Ngizothula abafundisi amen bazalwane. Bantu akuyenzeka njengoba kuthiwa hleli phansi onabahlala phansi bazalwane. Ngenzela ukuthi bazalwane uma ngisukumisa umfundisi ngisukumise nomama wakwakhe ngoba iyenzeka inkinga la kule ndawo bazalwane ngoba abafundisi uthola indoda ubaba ehamba yedwa umama engekho. Yibona abafundisi siyasibe nenkinga yabo. Ngolo indoda masiyazi ukuthi ayinalutho amen bazalwane. Ngizoqala lapha phezulu ngithule ubaba wethu eGoli ubaba uNdlovu umfundisi ngicela nimshayele ihlombe elikhulu lapha eSafana. Siyabonga bazalwane ukuba khona kwenu amen. Amen bazalwane. Ngiqhubeke sinobaba uNdwalane ngicabanga ukuthi khona eGoli futhi esasukuma nimshayele ihlombe elikhulu. Ngicela lokho dethwa ngithe behlale phansi. Ngiyacela umama uNdwalane mayikhona esukuma amen. Ngisukuma impela bazalwane bomama ngisukuma manje khona. Ngisukuma impela nje ngisukuma impela amen. Sifuna ukunibona. Akusile icala ukuba khona kwenu yikho okwakhe isonto lokho amen. Sibe nobaba uDube. Cela phamba baba uDube simshayele izandla sasukuma ihlombe. Sibe amen. Amen bazalwane. Siyaqhubeka. Sibe nobaba wethu umfundisi. Baba wethu babumpofu. Soshaya izandla bazalwane sasukuma. Amen bazalwane. Sibe nobaba wethu umvangeli umlambo. Cela simshayele izandla enkulu esasukuma. Bazalwane before ngithule abangaphezulu kwami ngenza iphutha elikhulu nami ngiyacela ukuzethula umfana nje mina kwamayise kwase ngase ngathi mangigcotshwa ngapha kwathiwa umshumayeli. Awunishaya izandla bazalwane. Bazalwane zayizanyana izandla. Ngenzela ukuthi bazalwane ngoba sengizothula kulekani bazalwane ngishilo wathi unyaka wami wokugcina lo bazalwane ngiyangana. Amen. Ngenzela ukuthi ngoba bazalwane sengiya nami kwaba ngiphethe. Abangaphezulu kwami nami engizwa ngabo. Ngicela bazalwane lo muntu ezomshumisa manje ngicela nishaye ihlombe. Ningashaya ihlombe lokubhekizwe, nishaya ihlombe lokubheka uNkulunkulu.
ngomsebenzi wakhe nangesakhiwo sakhe ngomuntu wakhe nangokuqonda kwakhe ukuthi umuntu wakhe ungubani. Ngizocela ukusukumisa umfundisi wethu ubaba wethu esimthemba kakhulu, ubaba wethu ubaba uKhumalo eMtuba. Amen. Ukhumalo abazalwane ngathi ngimbona ngesukuma. Amen. Asipinde. Amen bazalwane. Amen. Hayi siyabonga bazalwane noma nje umama Khumalo esiropa. Amen. Umama Khumalo nama ngimbona babusho. Sibona inhlanhla ukuthi ke mina bazalwane ngibonile umshado wabaholi bethu laba. Manje akwazi babukhumala ukuthi nje uthi use fresh kangaka endabeni yomshado bese umama esukume ngathi amen. uNkulunkulu abusise. Amen. Sicela ukuthi ngalesikhathi ngiphakamise umfundisi wethu umfundisi ubaba uKhathaza. Amen. uNkulunkulu Amen bazalwane. Sengiyake nami enkosini yesonto njoba sikhona la sibahle kunje ingenxa yakhe njengoba simile sishumayela ivangeli nje singesabi lutho ingenxa yakhe. Indoda yabona ke uma uyindoda ekhethwa uNkulunkulu akakhethi bese uNkulunkulu ekubeka phezulu, ukhetha bese ekubeka phansi enzela ukuthi ulingane nabantu. Kade ngibuke emini bazalwane ngihlaba inkomo ngapha yena uphekwe ibephekwe roof le. Ngabe uNkulunkulu ngathi mina uNkulunkulu akalenzi iphutha ngokukhetha umuntu wakhe phakathi kwabantu bakhe. Ngikhuluma ngomelusi wezimvu zikaJehova. Ngikhuluma ngomuntu owenuse umhlambi kaNkulunkulu. Ngithema ngishumayela last week ngathi akekho umfundisi ozoyezulwini ibandla lesihogweni. Umfundisi futhi nje sibona ngawe mfundisi ukuthi umfundisi. Umfundisi phila phakathi kwabantu sazi ukuthi umuntu phakathi kwabantu. Amen. Ngikhuluma mina ngendoda ekwazi ukuthi mayifike enganeni ifike bengangengane. Mayifuneka ukuthi idlala indolo yokuba ubaba ibe ubaba iphelele ibe ufuthi. Ela besukume uNkulunkulu azoba shani tobe bazalwane. Sizophakama sinake inyawo bazalwane. Kia kulanga selela Jerusalem imizamo
Baba ukhosele ulethe phakade. Angisebona ngokubona nawe uzamele phakade. Amanje Nkosi simemezela phansi. Sicela ukuthi asibusisele nalizwi silivula manje elokhu esidlweni. Bazalwane makuvuma ngama ungavumi ngaforce petrol mawuphela uyeke sovuselela. Amen bazalwane. Sisenkonzweni yesidlo bazalwane. Lusha lwethu sisenkonzweni yesidlo. Kunalento ekuthiwa esontweni ichorus. Lapho nifuna ukusizwisa nje imizwilini. Okuyosheshe kumtshela ukeyboard player ukuthi thula manje. Sike sizwe ukuthi nithini. Amen bazalwane. Siyayifisa le nto lusha. Hey bazalwane umama ongangifela engimbonile ewanami bazalwane. Ewanami abantu bejikile. Bejike befuna ukungihlafuna belazi ukuthi abathule nje bazi ini iqiniso. Kodwa wama. Hey bazalwane usuma mama Macingwane bakubingele labazalwane. Uphi nangu bazalwane mama wendawo mshaleni njani. Amen bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah bazalwane. Shaleni izandla enkulu kakhulu bazalwane. Shaleni izandla enkulu. You can do better than that one. You can do better than that one. Shaleni izandla enkulu bazalwane. Izandla enkulu bazalwane. Hallelujah bazalwane. Amen bazalwane. Ngokukhethekile bazalwane sivakashele nabazalwane noma nama members eMK umkhonto wesizwe basivakashele nabo. Ngiyababona bakhona bazalwane. Bakhona bathi impela siyawazi amagalelo akho mkhulu. Ebusuku nasemini siyoba nawe. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu nani ma comrade ngokusivakashela kwenu. Nabanye sizwile kuthiwa impela kusasa bayeza. Sizama ukuthi bazalwane ungavaleleki ngaphandle. Bese uthi ngomandisa useTexini usohamba. Ibingafi boring konke. Ibhore ngoba yikho into okwayizama ukuthi ibe mnandi. Amen bazalwane. Ibhore ngoba vele kushode wena ukuthi ufake inorox. Ibingeke isibe mnandi lesishebo without inorox. Kanti inorox beyiphetho wena. Wasuka wakhuluma kakhulu kanti wakhohlwa ufake inorox. Mawuzwa ukuthi ihlabelele uhlabelele. Kanti abami yothi ningavumi. It is your year. Lo nyaka wenu. Lusha lwethu lase South Africa unyaka wenu lona. Amen bazalwane. Ibandla lakho mawufuna lishayine usuku uyixoki mawuposta abaholi bakwezinye inkonzo kodwa udlula uposta umholi wakho. Amen bazalwane.
umkhapheli mawukwazi ukuposta abaholi bakwezinye inkonzo uzuposte nezinye inkonzo kodwa yakho inkonzo ungayiposti. Amen bazalwane. Angakho abantu abadala beposta inkonzo zakwezinye indawo kodwa yakho akafuni unamahloni. Lithi iBhayibheli onamahloni ngami nami ngiyokuba namahloni ngaye. Ithi ingoma yesiZulu noma ingabe izinto ezani ukuphi kanti ezodakaza kini uyiposta nini? Into emnandi ukuthi bazalwane igama elithi isithelo sikaJehova it's a big bread. Uyathanda uthandi bangasho abantu unamanga usonke khona. It's a very big bread. Abaningi bayahlula ukuyihlonipha. Asivale namehlo baba kusisizwi eliyovula. Sivula indlela Nkosi. Last week Nkosi besithi phela siyawendlala amasonto lapho uJesu engena ezweni laseJerusalem. Namhlanje sithi vulana amasango sesiphakathi. Kungenzeka Nkosi khona abayodla isidlo uvuleke imshado. Kungenzeka khona abayodla isidlo kuphela izifo emzimbeni. Kungenzeka khona abayodla isidlo izitha zijikelane. Kungenzeka khona abayodla isidlo bathola imisebenzi basebenze. Kungenzeka Nkosi banyuke Nkosi kuma position. Kungenzeka Nkosi kutabana abantu akade behlangene ngabo. Isidlo Nkosi sigazi lakho Nkosi sikwa. Impela sethula ubufakazi. Bonke abayedla isidlo namhlanje bathi baba nginamahloni. Baba ngiyisoni phambi kobuso bakho. Kodwa ngizocela ukuhlanzwa namhlanje. Baba laba abangeke basidle isidlo. Bathi angifuni ezami izono ikheshi. Balele esonweni Nkosi. Ngiyafisa Nkosi wonke umuntu Nkosi namhlanje athathe isidlo senkosi. Akhumbule abangasekho Nkosi. Akhumbule Nkosi okhokho nabomkhulu. Egameni lika Jesu siyakhuleka. Amen. Amen bazalwane. Njengamanje sizacela niphakame bazalwane. Inkonzo sinikezwe kwabukhumalo wasebenza. Kwangathi futhi ngathola umuntu ongazoba ngivalele legithi leliya. Manje mase kufikele inkonzo ngiyazi ukuthi abaningi bazolisebenzisa. Ngiyacela futhi sita lapho ungivalele lo gate. Akuphunwa kodwa kuyangena. Amen. Babukhumalo over to you singaphakama bazalwane. Amen bazalwane. Kukhona abantu ke ukuthi makudliwa isidlo babaleke. Ahamba indawo ende abuye engadlile. Le ncwadi ezofundwa inokuthi wodla nini lokhu kungumzimba wami. Uthi yenzani lokhu kuze ningikhumbule. Oshuthi ngabanye amazwi uma ungakwenzi lokhu awumkhumbule uJesu. Uzogcwalisa nje isibalo. Amen bazalwane. Ukuthi lento yokholwa bazalwane okuthiwa yizwi awukwazi ukukhuluma ngayo isiza umuntu wena okhuluma ngayo ingakazi kusize. Akathi ngoba ngiyangizwa yini. Izwi funa kusize mina engikhuluma ngalo qala before ngikhuluma into esiza umuntu. Amen bazalwane. Ayibonge igama lenkosi. Lapha yana uJesu mayilenga khona izelele sezuthu. Lesesinye ngalesikhathi belenga abafundisi. Siyambulelwa iselele siyambulelwa ngomsizi wogcina. Ukuthi lona olengayo uya kwenye indawo mina ngibheke kwenye indawo. Amen bazalwane. Amen. Sithi Jesu uzomkhumbuza embusweni wakho. Sicela usizo kumuntu osenkingeni njengaso. Sicela usizo kumuntu onengane naso. Sicela usizo kumuntu omoshiwe naso. Siyaqonda ukuthi ngiyalenga lolu ubheka kwenye indawo mina ngiyakwenye indawo. Amen bazalwane. Mhlawumbe umfundisi wakho usumjwayele kakhulu. Awusabona ukuthi khona angakwenza kuwe. Khona iminyaka angavulela yona somazi kakhulu. Uhamba phansi ngenyawo njengawe. Uthi ngeke azatshela lutho. Kodwa isekelesi. Ayibonge igama lenkosi. Sathi uzungikhumbule. Sisho umuntu esenkingeni uthi manje ngizoba nawe.
Alibona igama lenkosi. Akuleke mawuyikholwa bazalwane lokuthi ke njalo mhlala ama-meeting angisaphathekile kahle sekunjanjani. uJesu uthi baba bathethelele, ubathethelele abazange baqalisa, abazange basho lutho. Amen. Kodwa kuvula kuwe lawoniwe aqalisanga muntu. Uthi le baba bathethelele bakwazi abakwenzayo. Yazi ukukhola kwakho kuyalimala. Njalo ibandla lihlala ama-meeting angisaphilile kahle. Sekunjani. Ukholwa kanjani kanti? Namhlanje sifuna lezo zifo iphele. Lento ikhona kumazwi esikhombisa. Uthi baba bathethelele. Abazange bazehlisa, akazange wahlala nabo phansi bamtshela kahle. Wena uqala base umuntu umtshele kahle. Selethwela kuwe, asikho ukholwa lokho. Namhlanje lezo zifo njalo nje funa iphele kubantu. Abanye banamacala asemakhoti. Ngizoze siyobuyisana ekhoti naye. Ukholwa kanti umoproject sokhuluma ngayo wena. Awukasizakali wena qala, wathi ufuna ukukhuluma into esiza abantu. Ukholwa nakho etha. Afuna bayethazi laba mfowethu. Amen bazalwane. Mawuthi wayetha befuna ukhetha inkosi kabusha namhlanje. Usale kabusha. Athi futhi esevuka, avuke na usungomunye umuntu. Ngishekhaya abantu uqopha umndeni. Ube noshintsho uthi ayibani siyambona khona into akabuye nayo ephasini. Alibonga igama lenkosi bazalwane. Nami ke ngiyabonga nje ithuba ngokunikwa. Ubishop uthe ufundisile. Nami ngifundisile bazalwane. Uyazi incwadi ngizokuyisho njengoba nje ngizothi ufundana. Ngoba nami ngikhona ngiphoxeke. Sento kunikhokhoba nenza nje eduze kwami nibuze. Alibonga igama lenkosi. Thathani mic imfundi. Amen. Bazalwane. Uzosifundela izwi uJohn 6 verse 50 to 57. John 6 verse 50. Lesi sisipho esihlezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Amen. Lesi isinkwa esehlezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Umuntu ongasezosidla lesinkwa efuna ufile manje. Kanti uzidla isinkwa ezala-albani osanishayile obani. Kodwa lesi sinkwa esehlezulwini umuntu osidla akafi. Umuntu osidla uhlukana nomoya, uhlukana nenzondo, ahlukana nayo yonke into ngoba sivela ezulwini siwuphila kuye. Amen bazalwane. Funda. Mina ngesinkwa esiphilayo esehlezulwini. Hey, uJesu uthi uyisinkwa esiphilayo. Amen bazalwane. Uthi mina ngisinkwa esiphilayo. Esehlezulwini. Funda. Umuntu edla lesi sinkwa uyaphila phakathi. Umuntu odla lesi sinkwa uyaphila phakathi. Khona bangaphili namanje la. Philani bazalwane. Philani. Abanye abazange basilungiselela lesinkwa benza into eziningi kuzosondela iphasika. Abazange bahlonipha nje imizimba yabo. Abanye sometimes badakiwe khona la. Bazothi sidla. Amen. Abanye mhlawumbe baphuma kwageza. Bazothi sidla kodwa. Abanye badakwe insangu khona la. Bazothi sidla kodwa. Alibonga igama lenkosi. Abanye bakho bakhutshwa abazange nje Friday. Wena uzodla isidlo. Nenkulunkulu engaka mhlawumbe ke abekho abanye abafundisi binga kuleli banga. Namhlanje kodwa ngizodla isidlo. Uthi uyisinkwa esiphilayo esibele ekhaya. Funda nobhala. Futhi ke isinkwa niza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama. Lesinkwa siyonikelwa ngenxa yokuphila kwezwe. Ufuna izwe liphile. Abantu abaKristu abaphile. Asidingi nje uma umfundisi wesikolo uKristu. Amen bazalwane. Umfundisi wenza yonke into. Kodwa umfundisi eKristu. Zonke izono zezwe ibuzwa kuye kodwa uKristu. Alibonga igama lenkosi. Akabonga uNkulunkulu. Umuntu oKristu
afanele akusho ukuthi uKristu funa kube ukuhamba kwakhe okusikhombisa ukuthi uKristu funda base bephikisana kodwa abaJuda bethi lo angasinika kanjani inyama yakhe sidle na 53 khona uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuza igazi layo aninakuphila phakathi hey khona bayomuka begula futhi uthi uJesu uma ungaphuza igazi manje basidla isidlo ungayidli inyama yakhe awunakuphila wena amen ayibonge igama lenkosi usazomuka uyilento iyona khona abanezifo zeminyaka engasuki eseyithandazele bahamba inyanga benza yonke into kodwa nasi isinkwa namhlanje esukuphila esiuJesu Kristu funda baba odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade hey mina ngiyakumvusa ngomuhla wokuphila odla inyama yami aphuza igazi unokuphila okuphakade hayi ukuphila kwesikhashana amen phela yabona lokho kuphila khona ukuphila kwesikhashana nje mawujoviwe gogo kanti uneyinhlungu bese ziyahamba ukuphila kwesikhashana lokho uphuza amaphilisi athile ukuthi athulise izinhlungu ziphinde ibuye amaphilisi mase kodwa lokho kwaphakade noma izimo iphambana nawe uyama ngoJesu noma izinto zingenzeki kodwa ziyenzeka ngoJesu funda John 13 verse 4 isihloko sithi isidlo sokugcina sikaJesu nabafundi bakhe verse 4 wasuka enkundleni wabeka izingubo zakhe John 13 verse 5 emva kwalokho wathela amanzi emcengezini amanzi Ashu Jesu ufunde futhi ukuthela amanzi Kezanini izinyawo washo Jesu kezanini izinyawo washo Jesu kezanini potani babana izanini eso sinkwa sona kezanini izinyawo washo Jesu kezanini izinyawo washo Jesu kezanini izinyawo washo Jesu uzanini olokazi lesisha sivumelana nesisha kasinqama kezanini izinyawo
uzingazi lesitsha sivumelane sisha egazini lami ethukulelwe nina wathi wodlalini lokhu umzimba wami othulelwe nina kodwa lesitsha udla umzimba wami wathi wodlalini lokhu umzimba wami othulelwe nina yenzani lokhu ukuze ngikhumbule wathi wodlalini lokhu umzimba wami kodwa lesitsha yenzanini Isakho linamandla isakho liyayibanisa Usika lapho osekaphethe usumntanakho Jehova ekhaphetha phakathi emsindiswa sesizwe usise Jehova bazalwane sekuyingane wathi wodlalini lokhu ulani sesontweni lokulibukana umzimba wami kodwa lesi sitsha Ozani madoda bathi wadlalini lokhu kumumzimba wami othulelwe nina yenzani lokhu ukuze ngikhumbule lesitsha sizivumelane sisha egazini lami elithulelwe nina yenzani lokhu ukuze ngikhumbule Ozani madoda ozani madoda ozani madoda Yenzanini isinyawo Ozani madoda akagcwali ngalana sithi sidlo ozani akagcwali yenzanini Amen amen Amen, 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 yes, wathi wadlalini lokhu umzimba wami othulelwe nina mfundisi yenzani lokhu ukuze ngikhumbule lesitsha sizivumelane sisha egazini lami ethukulelwe nina wathi wadlalini lokhu umzimba wami lesitsha sizivumelane sisha egazini lami ethukulelwe nina akuthaphuzani seniyaphuza wathi wadlalini lokhu ayela ukuphuza sitavela umzimba wami nikujwayela ukuphuza vele phuzani phuzanini wathi wadlalini lokhu umzimba wami othulelwe nina yenzani lokhu ukuze ngikhumbule baba sebadlile akusise egameni lakho lomusa wathi wadlalini lokhu umzimba wami yenzani lokhu ukuze ngikhumbule wathi wadlalini lokhu umzimba wami yenzani lokhu ukuze ngikhumbule wathi wadlalini lokhu baba sebadlile
Wozani bandla sizodla isidlo senkosi. Yekani abantu abangaphandle buyani. Yasuta njalo, yasuta njalo. Yasuta njalo Prosper. Yasuta njalo lapho.
mama. Ongakade. Pas mo pala. Ngihleli lana kudlala ingoma zenkonzo. Umoya ingcele ngiyabuka ngapha. Ngibona umama. Mangimbuka lo mama ngiyambona. Kujilika incwadi ikhuluma ngayo. I think yilo mama lo. Sondela mama. Moya wami. Moya wami Nkosi. Hallelujah. Angazi nobhala sondela kuyena ne-mic. Sondela kuyena ne-mic. Ngicela ningabhayizi man, nike niphaphama. Angazi noma uzongivumela lo mama noma ngeke angivumele, uyangivumela yini mama? Hayi akunankinga noma ungama imama nje kanjalo. Uzongivumela noma uthi mina ngizela ukuzodla isidlo Nkosi. Ngoba bazala khona abantu abazoyidlela isidlo nje. Mangikala ngithi ngiyamprofeta uthi uzothi yena ufunani manje kimi. Umoya ngcwele bazalane uthi kimi njengamanje. Lo mama uma engena la edlisile uyasidla isidlo kodwa kukhona into emhluphayo. Lo mama uzela uthunyiwe. Uthunywe umngani wakhe. Uyakuzwa mama? Uthunywe umngani wakhe njengamanje lo mngani wakhe esikhuluma naye ngaye. Akekho Khumalo, uyangizwa ngithini? Usemzini wenyanga noma ngithi emzini womthandazi. Kumanje. Uyangizwa ngithini mama? Umoya uthi kimi lo mama lo uke wahamba nomngani wakhe. Bangamula baze bawufika kwelinye izwe likude kodwa khona la eSouth Africa emampondweni. Lalela mama. Ngangekho kodwa umoya ngibona umdirector komunye umuzi. Mangifika kulo muzi kwathiwa ngingena. Ma ungena kulo muzi uthi umoya ngcwele ungena ugumula izicathulo zakho. Bese uyangena bese kunobaba ongasabona emehlweni ofika ukhulume naye. Uma nihamba nomngani wena wawumphelekezeli. Ayi Nkosi yami. Uma
Uma lo mama inkosi yami ngizoyikhuluma inkinga ngikolele lo mama. Uma lo mama umphelekezeli umngani uyakoqa. Uthi umngani kunento engiyifunayo endaweni kodwa ukuze ngiyithole lento kumele ngiqale ngingene emandleni ezepolitiki. Hey Nkosi yami Jesu. Ningikolele man hayi. Yazi manje yazi ningikolele man. Ayikhona man. Yazi umoya ukhulumile. Manje bengalento okukhulunywe nini ngayo? Ngisendleleni bazalwane ngisuka kuphi? Ngisuke eGoli. Mangena namhlanje umoya uthi kimi nangu lo mama. Lo mama makafika la uhluphekile lo mama kodwa akahluphekela yena uhluphekele umuntu omngani njalo manje ngena kulomuzi wenyanga kunento wayisho kumngani wathini kumngani wakho wambuza kabili wathini kumngani wakho uma ngaluthi kimi lo mama makungena kulomuzi uyamkhuza umngani uthi mngani wami uyazini into zalo baba mayithathwa zihamba nemphumela engekho right usho yini ngalento ozoyithatha wathi umngani wami sengenzile investigation yonke kodwa ngisho wena mama uthi mongcele kimi kune cardboard leyicathulo zama traffics okwabuya kulelo cardboard sekunofuthu phakathi. Hey Nkosi yami. Ayish Nkosi yami. Ngithe ngizokhuluma ningikolele. Ngizodlula kulento ongakashaya ufongo ekseni. Uma phakathi kuleli bhokisi kunento enofuthu phakathi. Lo mama kwathiwa mngani yofika ukhulume nalento. Usho ukuthi ufuna yiphi position. Le position oyifuna uyoyithola. Futhi akekho yokukhuluma akuphikisa. Lo mama sikhuluma manje unenkinga yani umngani wakho njengoba esenyangeni. Leading one way. Lapho kukhona umsi disi wethu sindisi wethu kimi lo mama wathi mayibuya nento umngani wakhe akuphelanga u3 days lwanyamalala futhi wangalibona ukuthi lenti after that kwaqala ukopha umngani walo mama njengamanje njengoba sila uyopha ezweni laseHadini Sibongo wakasukude oh Jesu inyanga enani kade niye kuyona manje sompana waseMozambique onamasaluni bathi noma wengane yakho semtubatuba hey yazi manje ngisho Sibongo uma wengane umuntu wahambisa lo mama owakuphi wasemtubatuba owasematuba amen bazalwane uthi ubona ngifuna intombazane yakamsane ngifuna umuzi wakamsane mangifuna umuzi wakamsane ngithi mina ubani lo baba wakhona noma osanda kuyiswa ivan noma imoto ngamlatha phansi wangasinda ngoba wayithathe into la ukathatha khona umngani walo mama umngani walo mama njengamanje akalele angalokuthi mngani basikhulekeleleni iskipa sami mngani bathini manje uyadeka iyamdla lento ufuthi ulahlekile ufuthi ugijima phakathi esiswini manje uyamdla ufuthi bazalwane ngiyacela nimkhulekise kakhulu umngani walo mama uzodlula emhlabeni omhla ka13 kuMeyi. I want you to keep this video. I want you to keep this video.
ngomhla ka-13 uMay umngani wakho uzodlula emhlabeni. Uthe makaya kule nyanga ebesephitanelwa ingqondo. Angithi Jesu nawe wathi mawufika khona wafakwa nawe intamo. Ngoba wawuhambe naye. Oh uNkulunkulu wami. Amen bazalwane. Ngiyacela abathandazi ngiyaninxusa. Nimkhulekise lo mama. Kakhulu usenkingeni. Usenkingeni uduke waduka wazwa ukuthola la ekhaya. Ufike emini ngimbonile la emini. Angithi bomama. Ngimbonile la emini. Ngiyasho ngithi uhluphekile. Nimkhulekise kodwa mama sokukhulekela. Umngani wakho kanjani? Asinde. Wamkhuza yini umngani wakho? Wamkhuza kakhulu. Uthini manje? Inyanga ifuna ini manje? My phone 45,000. Ayi. Inyanga ifuna 45,000. Le mali kumele ikhiphe Tuesday usevumile futhi. Kodwa mina ngithi no angayikhiphi le mali. Why kumele ikhiphe sesiyibonile ukufa lokho? Lo mama uyosizomlotha. Umlotha la kubaswe khona izinkuni. Bese simenzela isiwasho. Bese siqeda kuthatha lesi siwasho sithi akavuvuzele kancane umanyazeni. Nithi yini double bash ikiposhi. Double buy awuthi kancane. Mayiqeda lapho. Ebese thatha lento lo mama lo afike ethi mngani let us go home asambe. Kunento engiphatheleyo. Amnike afake kancane amanzi awolwandle. Ahamba upeyita. Kunegazi lamahlwini elizophuma kuyena lo mama. Kuyobe kusho ukuthi siyayinqamukile lento. Amen bazalwane. Uzwile mama ngithini? Sizokwenzela iswasho ungabaleki. Ulinde nje kuseni sizokwenzela iswasho. Ngiyazi kudala uhleli. Siyabonga mama.
izintombi ezilishumi zalinda ubusuku bonke. Wathi uJesu esefika zazela zayofuna amafutha ezini zatholakala zingekho. Hayibo umdabukela lo muntu ophethe ubuthongo njengamanje. Thani hamba buthongo. Hamba buthongo. Uma ngenza njalo ngithani hamba buthongo. Ayisho nawe hamba buthongo. Hayi bazalwane musana ukuvela Sathane indaba engamshaya uSathane. Hamba buthongo. Yacela wenze nawe ngapha hamba buthongo mahlebi. Ungashaya umuntu hayi. Sishaye wena. Oh. Angaze ngithi shaya umunye yena useshaya umunye. Thani namhlanje ngikhululiwe. Namhlanje ngikhululiwe. Mina ngiwaqambile amanga mina. Hayi khulumani bazalwane mina ngiwaqambile amanga mina. Mina ngimkambelile umngani wami amanga. Ngibaqomile abafana bawu2. Bazalwane hayi anginizwa. Nginentombi ezintathu. Abafuna ukuvuma izono zabo niyababona. Nginentombi nga2. Hayi bazalwane. Anginizwa bazalwane. Anginizwa. Ngake ngantshontsha esikoleni. Anifuna ukuvuma izono zenu. Esikoleni ngake ngalitshontsha ipeni lomngani wami. Ngake ngaphuza utshwala. Ngake ngaphuza utshwala. Ngiyafuna ukubuyeka utshwala. Namhlanje ngiyabuyeka. Hayi bazalwane manje ngikhuluma ngotshwala nifuni. Okay bazalwane ngicela ukudlulisa nasi isimemezelo before ngithandaza. Sizongena la esontweni bazalwane. Kuyongena umuntu esontweni ozele something. Sonke sithunyiwe ku Good Friday. Khona abathunywa ukuthi bazoqoma. Already number yakho seyidedelile. Khona abathunywa ukuthi bazocela izinamba zamantombazane. Already seyifikeliliso. Kukhona abathunywa ukuthi bazobona ukuthi bekwenzakalani. Kukhona abathunywa ukuthi bazojaja ukuthi hayi bekumnandi noma bekubhora. Amen bazalwane. Kanti khona abahluphekile. Abathi mayingithintile ngesandla sakhe. Anginandi aba noma ngangikhulekela noma ngangikhulekela kodwa mayingithintile. Bakhona abanjalo bazalwane. Othi mayingithintile. Hayi umphetho wengubo yakhe mangithintile. Haleluya bazalwane. Siyongena lapha bazalwane. Le yandla idelelekile bazalwane. Kodwa iphethe yonke into oyifunayo. Haleluya bazalwane. Le yandlu idelelekile. Haleluya. Kodwa iphethe yonke into oyifunayo. Amaringa ayatholakala. Amen. Haleluya bazalwane. Ama contract ayatholakala. Amen. Imisebenzi ikhona. Amen. Amen bazalwane. Amen. Nenhliziyo ebuhlungu ikhona. Noswazi lukhona kule nkonzo. Isibhedlela qobo laso. Odokotela babona ngamehlo nongababoni bakhona lapha ya. Amen. Haleluya bazalwane. Ngicela sibe abantwana bomuntu oyedwa. Amen. Abahlukene ngamazwe. Kukhona abahlala eUK abajwayele ukudla imesh. Kukhona abahlala eSouth Africa abajwayele ukudla uphuthu. Kukhona abajwayele ukuhlala eZimbabwe abajwayele ukudla amaqimbi. Kukhona abajwayele abahlala eSwaziland abajwayele ukudla isitambu. Amen bazalwane. Kodwa labantu bazalwa. Labantu bayabekezelelana. Uthi omunye mayiseqalile edla lokho athi umntaka baba lo angidle naye. Amen bazalwane. Ngiyabathanda bewafafo ngoba bayaniculela. Sizoyenza kanjena ke bazalwane. Siyongena lapha ya. Lapha nazimbili izinto esiyoyicula. Siyocula isikhalanga oqala. Masiphuma kwisikhalanga siyocula uwafawafa. Kuzoyenza kanjena ke bazalwane. Isikhathi seside. Mangithi seside kusenenkonzo yabasha, kusenenkonzo yomama, kusenenkonzo yokuginqitsha entambama, nenkonzo yokukhawula
umkhulu. Ningabasoli bafundisi laba abanganikelanga. Kunomuntu othe namhlanje mina ngifuna ukuyonikelela umkhulu ngimbambe isandla. Kunento engiyifunayo ke iyeza leyo nkonzo ntambama. Kunenkonzo yokuginqitshe. Hey bomama ngiyanidabukela. Inhliziyo yakhe elikhuni uyobuyela naye elikhuni. Ngoba u-understand ukuthi yini ukuginqitshe. Usonta nomuntu kodwa umkhulumisi. Usonta nomuntu kodwa uyamhleba. Umhaga kakhulu kodwa uyamhleba. Amen bazalwane. Usonta nabantu kodwa uyabajaja ukuthi bagqoka kambe esontweni. Amen bazalwane. Siyongena lapha ya. Laphana bazalwane sonke. Hey mina angiboni ukuthi ukhona ogula ukudlula mina la. Kodwa ngiyayiqinisa. Ngoba mangingaqala futhi mina ngibhocobala, kuyobhocobala ikhanda umzimba wonke. Kodwa ngiyayiqinisa. Siyongena laphana bazalwane. Lapha bazalwane bengifisa ukuthi isikhalango ninyathele bafana. Niye kakhulu phambili. Maniqeda lapha mase nikhathele osisi nihlabelele isikhalanga kakhulu niye phambili. Maniqeda lapha wafafa niye phambili kakhulu madoda. Ningasabi ukuthi lo muntu akakhulekelwa. Lo muntu mayisekhulekele kanje uyadinwa. Anginayo umuntu odinayo, anginalo ikholo elidinayo mina. Mawudinwa sho ukuthi wena uyinkabi. Asonti neinkabi thina. Asisonti nje bazalwane neinkabi. Asisonti nabantu abahlala becupha abantu. Ukuthi mina ngenziwa kanjalo. La siyasonta bazalwane sisekukholweni. Uma abazalwane befika bekubamba kabuhlungu. Bekezela khona into abayibonayo. Jabulela ukuthi mina bangibambile. Ukujabulele lokho bazalwane. Engingakufuni bazalwane yilokuthi nishaya umuntu nimshaye maniqeda lapha nimtshela lutho. Kunabantu abakholela ukuthi uma sebengishayile khona into abayibonayo engisengilindele ukuzwa noma phela bengilimazile kodwa khona into engiyilindele ukuyizwa. Amen bazalwane. Ngizocela ukuthi sizoqala ngayo ilokhuzeni sikhalanga. Maniqeda bazalwane bengicela ukuthi yonke into bona bhale yenzakalayo makuthiwa si late ngicela ukuthi ngo 6 o'clock sibe siya